Okhona phakathi kwethu osokhaya, umeya uMncwango nomfundisi uButhelezi nebandla lonke. Nkosi yamakhosi, Nhlanzi, ngaphambi wena Silo, njengengubo yethu kwehlele thina sonke njengesizwe sabo. Sengathi angalala ngokuthula owesilo umuntu kaphiwanga. Sengikukhalele Silo esikhulu, angikuhalalisele Silo ukuthi uhambo lwakho lokuba ube yilanga lesizwe nombuso wakwaZulu seluze lwafika esiphethweni sokuba uhlale ngokupheleleyo esihlalweni sophunga noMageba. Silo, angiphethe ngokukuhalalisela ngokuba uhambe ezinyathelweni zikaMdlokombane, ukuba nawe Silo wenze leli bandla libe isibethelo sakho obethela ngaso. Sengathi Silo esikhulu, ingilosi noNkulunkulu kaShembe bangakwelulela imihla yokuphila nombuso wakho Silo ube mude. Siyakweseka Silo njengoba usuhleli esihlalweni, sizoqhubeka simi emva kwakho. Nhlanzi, ngingumsebenzi wezandla zakho, ngizochema nawe nini nanini. Kuyoguga ithayi lemoto, Nhlanzi. Ngibingelela Nhlanzi nebandla ngokuba ngisho ukuthi njengoba Nhlanzi ngasho eKhenani ngoJanuwari ukuthi ngizofika kuwe Nhlanzi ngizobonga isibusiso engangisicele ngoNovemba 2021 siya okhethweni lwasekhaya. Nhlanzi, ngizofika eBuhleni ngoJanuwari 2023 ngizobonga isibusiso sakho, Nhlanzi. Nhlanzi, njengoba usukhulekele izwe lakithi ukuba libe nokuthula, siyabonga Nhlanzi. Izwe lidinga abaholi abaqotho. Izwe lakithi Nhlanzi linayo imali, kodwa uma sekufika isikhathi sokuba isebenze isaphazeka ezandleni ezibuthakathaka ngendlela engafanele. Sengihlala phansi Nhlanzi, egameni lethu sonke singabaholi abanikezwe ithuba lokuhamba phambi kwabantu, ngicela Nhlanzi usiphe iy'nhliziyo ezinonembeza namehlo abonayo ukuhlupheka kwabantu bakithi. Kuthi ithuba Nhlanzi esilinikeziwe silisebenzise ukutakula abantu bakithi abasaphila ngaphansi kobuba. Hlala phansi Nhlanzi ngokwedlulisa amazwi omkhonzo avela kumntwana waPhindangene la ethokoza khona ukuba uzonyathela kulo muzi wakho isilo esikhotheme esakuvulela kuwo amasango. Nhlanzi, sithokozile ngenkulumo yonke yentshumayelo osinikeze yona njengabaholi ezingeni lombusazwe, inselele osiphosele yona ngodaba lokuhlumeleliswa kwezimilo entsheni yabesilisa nabesifazane nokuhlumelelisa ubuntu kubantu besilisa, siyayithatha Nhlanzi siyoyikhuluma ey'nhlakeni esihola kuzo. Ngiyathokoza Nhlanzi.